Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami ngingu Spooky N isiZulu. Namhlanje senza umbuzo omude obizwa ngokuthiwa umoya nengwijikhwebu. Kubalulekile okufanele sikwazi. Okokuqala, imibuzo emide, izinkomba noma izimpawu zokuhlaziya ziyathelelana. Ake senze isibonelo. Umbuzo omude okhuluma ngesakhiwo noma nje singathi isakhiwo kanye nokulandelana kwezigameko yinto eyodwa. Okwesibili, singalenzi iphutha sicabange ukuthi ingwijikhwebu itholakala esiphethweni kuphela. Cha, akunjalo. Enovelini kuyenzeka ukuthi ingwijikhwebu itholakale kusukela esahlukweni sokuqala kuze kufike esahlukweni sokugcina. Umbuzo ke ungama ngalendlela. Xoxa ngempumelelo yombhali ekwethuleni umoya nengwijikhwebu enovelini ethi Impi Yabomdabu Isethunjini. Impendulo yakho mayibe ubude obuphakathi kwamagama angama-340 kuya kwangama-390. Impendulo yakho mayibhekiswe kulokhu okulandelayo. Ibhulethi lokuqala, ukwethula nokuchaza umoya nengwijikhwebu. Ibhulethi lesibili, ukuphendula umbuzo ngokucaphuna nokwesekela ngokwendaba. Ibhulethi lesithathu, ukuveza uvo lwakho ngomoya nengwijikhwebu endabeni. Chazile phambilini ukuthi ibhulethi lokuqala liyisingeniso, elesibili lingumzimba, elesithathu liyisiphetho. Uma ngabe ufuna ukucaciseleka, yana kule channel ethi The Curriculum Breakdown ubone ukuthi umbuzo omude uphendulwa kanjani. Ungakhohlwa ukusubscribe. Sesiyayibhala ke i-essay yethu. Sizoqalisa kanjena, sizobhala isihloko umoya nengwijikhwebu. Bese sibhala igama elithi isingeniso. Uma sibheka umyalelo embuzweni, besiyalelwe ukuthi sichaze ukuthi uyini umoya kanye nengwijikhwebu. Sesiyachaza ke manje. Umoya yisimo sabalingiswa. Abalingiswa bavezwa bejabule, ngesinye isikhathi bavezwe becasukile, bavezwe bethukuthele kumbe bengeneme. Ingwijikhwebu ichaza isigameko noma into ebesingayilindele. Ake sichaze lokhu, awuzukukubhala phansi. Siyachaza. Umoya ufana nengxenye yesizinda ebizwa ngokuthiwa yisimo senhlalo. Lokhu kufakazela ukuthi imibuzo emide
izinkomba kanye nezimpawu zokuhlaziya ziyathelelana. Masibuyeleni ku-essay yethu. Sesizobhala igama elithi umzimba. Ngicela ukuchaza anduba sibhale. Lo mbhalo wobuciko unezahluko eziyishumi-15 ezingu-15. Kusho ukuthini? Kusho ukuthi emzimbeni, tentatively so, ngizocabanga ukuthi nginezigaba noma nginamaparagrafu a15 ukuze ngingaxovi futhi ngingadideki. Ngizoqalisa isigaba ngasinye ngalendlela. Isimo phakathi kukaBafana kanye nomalume wakhe uCele asisihle. Sibonisa ukungaboni ngasolinye. Bayaphikisana. Umalume kaBafana ufuna ukuthi uBafana athathe izingane zikaLinono azikhulise njengoba yena engumalume walezo zingane. Uthi lezi zingane seziyagula, ziphethwe yisifo ungomile. uBafana yena akaboni kungumsebenzi wakhe ukwenza lokho. Khumbula mfundi, ibhullethi lesibili leli kuthiwe sicaphune nasembhalweni wobuciko. Ngakho ke ilokhu ke engikukhumbulayo mina njengomfundi obhala le essay. Sibona nomoya wokucasuka kuBafana ngenkathi ebheka iwashi lakhe. Sibona nomoya wentukuthelo ngenkathi uBafana ebhakaza isicabha ngemuva kokunikeza umalume wakhe ikhadi ngoba ethi uvele wavumbuka okwekhowe engayenzanga i-appointment. Isigameko sokuxosha uninalume wakhe amxoshise okwenja besingasilindele. Lokho kuyingwijikhwebu. Uthanda mfundi ungaqhubeka kuso sona lesi sigaba uphinde uxoxe ngalokhu okulandelayo, kodwa qaphela phela ukuthi ungabhali indendende ngesigaba noma ngesahluko esisodwa ngoba lokho kuzokwenza ukuthi ungawatholi amamaki. Kodwa ke ungaqhubeka uthi sithola umoya wokumangala nokukhungatheka. Sibona uCele emangele ukuthi kanti umshana wakhe lo sewaba umlungu ngoba uphila impilo yokuba ilulwane noma nguthathekile. Usekhohliwe ukuthi ubuya yena. Sewakhohliwe amagugu nosikompilo lwabantu abamnyama. Isigaba sesibili sami asizukuba yisahluko sesibili ngoba esahlukweni sesibili kwenzeka okufana ncamashi nalokho okwenzeke esahlukweni sokuqala. Isigaba sesibili sami sizobe siqondiswe esahlukweni sesithathu. Sihle isimo, sibona
uzithelile, ukhalima izinkomo zakubo, uya nazo ediphini ngoba kungulwesihlanu. Isimo siyaguquka. Siguqulwa yisenzo sikaKhanjana oshaya uzithelile ehlombe ngesagila. Isenzo sika uzithelile sokushaya uKhanjana ngenduku amhlule besingasilindele kwazise lena yingane yentombazana. Sigaba sesithathu okuyisahluko sesine. Isimo asisihle phakathi komathiloni. Sibona umathiloni Mngadi kanye nomathiloni Greta Dladla bayaphikisana mayelana nohlanganisani uzithelile. Bakhuluma ngendaba yabo yokuthi kungani uPopi kanye noBafana bangasemukelanga isicelo sikamalume wabo uCele sokukhulisa izingane zikaLinono. Sibona umoya wokukhathazeka nokudumala kumathiloni Mngadi ngoba ebona ukuthi kuyilungelo lazo izingane zikaLinono ukuthi ziyokhulela kwamalume wazo uBafana. Siyambona uPopi eya kulawunji afike ahlale eqenjini lakhe lomathiloni. Iqhubeke indaba ethinta izingane zikaLinono. Kuyaphikiswana, akuvunyelwana. Isenzo sikaPopi sokungazithathi izeluleko zikamathiloni Mngadi siyingwijikhwebu. Phela umathiloni Mngadi lona ubehlonishwa ngisho uBafana. uBafana ubemlalela umathiloni Mngadi embiza ngobabekazi. Kwazise uyena obekwazi ukuletha ukuthula emzini wakwaNgubane uma ngabe kukhona ukuhilizisana phakathi kukaBafana noPopi. Isigaba sesine kuzoba yisahluko sesihlanu. Sihle isimo phakathi kukaBill Wilson ongumqashi kaBafana kanye noBen Martin osonta noBill. Bancokola ngoBafana. Ifayili likaBafana liyakufakazela ukuthi okwangempela udla izambane likaPondo. Siyaguquka isimo ngenkathi uBen Martin ebona ukuthi uBill Wilson ubabukela phansi abantu abamnyama. Ake sicaphune encwadini uthi imikhiqizo yabomdabu ayikho ezingeni, isephansi. Aphinde athi abomdabu abakwazi ukugcina isikhathi futhi bayakhononda njalo nje ngokuthi bayafukuziswa, bayagqilazwa. Ingakho nje uma ngabe bekulindeleke ukuthi bakhiqize obhavu abayishumi ngehora, bona bakhiqiza obhavu 4.
Kuningi okukhathaza uBen Martin. Okunye kwako yilokhu. Kuyamangaza ukuthi kungani abantu abamhlophe noma abelungu bengakwazi ukuphimisa nokubiza amagama abomdabu. Useyajabula nokho ngokuthi kungene uBafana, kodwa-ke uBafana lona uyamdumaza ngendlela abheka ngayo izinto. Kuyacaca ukuthi uBafana uphila impilo yobuqhingi. uBafana ubukela phansi izikole zabomdabu. uBafana ubukela phansi amasonto kanye nemihlangano yabantu bomdabu. uBafana akayazi nemibhalo ebhalwe abantu abanesikhumba esifana nesakhe. Esingabala kubo Steve Biko nencwadi yakhe ethi I Write What I Like. Isenzo sikaBafana sokuthi athi eneziqu zasenyuvesi yaSongoye abonakale angumuntu ongazi lutho siyingwijikhwebu. Esicabanga ukuthi njengomuntu ozikhukhumezayo oqhenyayo kukhona okuncane akwaziyo, kwazise phela abantu abangafundile njengomalume wakhe uCele ubebabukela phansi, ababiza ngama-rural mentalities with complexities. Cha thisha, cha mfundi, sesibonisile kancane ukuthi lo mbuzo singawenza kanjani. Abafundi ke sebazoqhubeka ke nezinye izigaba nezinye izahluko. Okubalulekile ngaphambi kokuthi siphethe yiloku okulandelayo. Masibafundise abafundi isakhiwana, ngoba uma bengasazi isakhiwana akuzuba lula ukuthi bakwazi ukubona ikakhulukazi ingwijikhwebu. Ake sibekise isahluko sokuqala siyisakhiwana. Yebo, uBafana nguyena mlingiswa osemqoka noma ovelele kule noveli. Nanoma kunjalo, uCele naye esahlukweni sokuqala uvezwe njengomlingiswa wesakhiwana osemqoka ngoba nguyena onenkinga, nguyena osuka le eShowe emaphandleni aye elokishini eMlazi ngoba enenkinga yokuthi izingane zikaLinono ziyagula. Isahluko sesithathu siyisakhiwana. Sibona abalingiswa ababili abavezwe njengabalingiswa abavelele. Owokuqala nguZithelile, owesibili nguHlanganisani. Banezinkinga zabo ezahlukahlukene njengoba bangabalingiswa abangefani. Isahluko sesine siyisakhiwana. Isahluko sesihlanu siyisakhiwana. Uma sesibhala isiphetho se-essay sizobhala igama elithi isiphetho.
Uma sesiphetha kuthiwe siveza uvo lwethu, kubalulekile ke ukuthi sibuyele embuzweni ngenhla siyowufundisisa ukuze sikwazi ukubona noma ukuthola amagama esingawasebenzisa ukuze singakhohlwa. Bekuthiwe masixoxe ngempumelelo yombhali ekwethuleni umoya nengwijikhwebu. Ngakho-ke singabhala sithi umbhali uphumelele ukwethula umoya nengwijikhwebu enovelini ethi Impi Yabomdabu Isethunjini, esebenzisa abalingiswa abanjengobafana uCele, uZithelile noHlanganisani,